This is Chef the Soul TV News and you are welcome. Please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. So bafethu niyakhumbula ukuthi sayisabi kudaba laseHlokozi la khona ke kwalinyazwa khona amalungu omndeni I think awu7. So njengoba nibona lesithombe sokuqala la amaphoyisa lana asendaweni isigameko lapho ke kufe khona abasolwa ababili emlazi lesithombe njengoba usibona lapha ke labasolwa ababili kuthiwa ke amaphoyisa ke kahle kahle ke abadubulile ababulala lapha ke bebezama ke ukwadubula nabo amaphoyisa ngesikhathi ke efuna ke ukubabopha ke lapha emlazi kuthiwa ke bekusuku longomgqibelo ntambama njengoba bebesolwa ke ngokuba nesandla ekuqotheni ke kwamalungu lapha umndeni ayisikhombisa ke 7 high flat ngenyanga edlule. So ukhomishana ke wamaphoyisa kwaZulu-Natal lapha ke misikhumbula kahle ke uGeneral Nhlanhla Mkhonazi wabumba ke ithimba ke elizothungatha ke ababulali ke ngemuva kwesigameko ke esashiya umphakathi ke uthuthumele ngendlela ke eyisimanga. Lapha ke ukudutshulwa ke kwalaba abasolwa kulandela ke ufa kwabanye ke ababili ababetholene phezulu namaphoyisa ke ngolwesibili oyedwa ke waphelela khona lapho ke emehlweni ngamanye amazwi washonela khona lapho endaweni yesigameko. Ngesikhathi ke amaphoyisa elandela ke umkhondo ngomgqibelo athole ukuthi ke abanye abasolwa ke ababili ke basendleleni bayogeza ke ngokwesintu ke emlazi ngamanye amazwi bayogeza ke amabhadi. Ngesikhathi ke amaphoyisa ke babona behamba ke lapha ku Old South Coast Road futhi ke ezama ke ukubamisa bavele ke bavulela ngenhlavu emaphoyiseni ke wona ke asephendula nawo ngayo ke indolonji yasho ke inqibhobho baphelela ke khona lapho endaweni nabo yesigameko ngamanye amazwi bashonela khona lapho. Ukhulumela amaphoyisa ke lapha ke eKZN uRobert uthe ke abasolwa ke batholakale ke nezibhamu ezimbili oseqinisekisa ukuthi ke ziyathinteka esigamekweni sakhona lapha eHlokozi. Uthe alikho ke iphoyisa elilimele kuleso sigameko esigamekweni ke esakumisa ke esasukumisa ngamanye amazwi ke lapha ke ngisho undunankulu kwesifundazwe umnumzane Thamintuli ngenyanga eyedlule ke kwashona ke umama wekhaya masikhumbula kahle ke ubahlakaniphile Khambule oneminyaka u64 indodakazi yakhe lapha ke umalokazana wakhona isihlobo esasikhona futhi esasibavakashele nengane ena9 enye ke ezimbili kahle kahle ezina9 omunye ke ona 5. Ilokho udaba esiphathele lona namhlanje lolu nganiza kwethu ke uma kuwukuthi kodwa uyafisa ukuphawula ngalo lolu daba you can comment on the section down below. Do not forget to subscribe to this channel and also like this video. Danko.